Ngithanda ukuthi ke ngubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami nje ngikuzele nazo. So namhlanje ngiphethe amathizo ozalo izinto nje okumele kuyilindele lapha kuZalo kulona ke leli week esikulona. So ngizoqala ke lambukeli ngendaba ke thinta uNkazimulo nawo ke amaTaliyane. So la kumathiza ke mbukeli baveza ukuthi ke kunomshikashika ozohlanganiswa yena kuma 1010 and lo mshikashika uzoba ke ingozi kuyena kuNkazimulo benaye kuGeja. Uzodlala ngengqondo zabo and uzogcina ke etholile ukuthi ke baphekwani yena kuNkazimulo benaye kuGeja. Baphinde baveza ukuthi ke uNkazimulo benaye kuGeja bazokwazi ukuthi ke amaTaliyane aseyazi ukuthi ke baplanani and baphekwani. Lokho kuzokwenza ukuthi ke betatazele and futhi ke besabe and bazogcina ke beyitholele ukuthi ke amaTaliyane asebenzisana ke nomvikeleli okuyiloya noma ngithi ke ummeli kaNkunzi. Babeke sebeveza la ukuthi ke khona ke into eyingozi ezoplanwa uyena kuNkazimulo benoGeja ukuze ke bekhone ukuqhumba phansi amaTaliyane naye ke lapha umvikeleli. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke thinta uSibu la kumathikiza baveza ukuthi ke izinto izothanda ukuthi ke ibenzima ke for yena kuSibu uzozama ukuthi ke bewubaba oqotho kuyindodana yakhe kodwa ke indodana izobe ingasamzwisisi kahle emva kwalento kayenze lapha ukuthi ke propose yena ke ufikile kwabo. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uMrs Madlala uzozama ngayo yonke indlela ukuthi ke imoshe into yakhe kuSibu benaye kufikile. Uzoze ke hambe yohlohla ubaby mama wakhe uSibu ukuthi ke ngayivumi lento ke yenzakalayo. Okunye ke babeke sebekuveza la ukuthi ke uSibu uzokwenza ke izinto ufikile azobeke ngayithanda futhi kazobe ngayiqondisisi ngerelationship yabo and lokho kuzophatha kabi ke ufikile uzoze ke embuze uSibu ukuthi ke kahle kahle kwenzakalani zithini inhlelo zakhe. So aphela lapha ke mbukela amathiza lokuzala kulona ke leli viki esikulona yizo ke lethathe kuphathele zona mbukeli ake ngithi ke nje danke ngiyazi wongela.